Abafowethu-ke kunenkinga lapha engibona sengibathe ngithi ngoba phela ngilapha-ko lasemthethweni koGudluza Ungene-2 ngifica ungangiselula lapha umfo wamhletshe uthi ungangiselula hhayi subaganwa yena khonto engimphethe kahle uzokutha khona inkosi esivele yabekwe khona ekubeni neganiwe manje ngithi nayi kangiselula mase kubekwa inkosi phezu kwakho ekubeni suwagana angithi ake ngitshene ibandla ngayikhulumi nawe kuphela ngoba ufana ula kwaGudluza Ungene-2 usofuna icala esondela ngangiselula mfo wamhletshe ukuthi usale enkosini ninjani kangiselula uyaphila kodwa manje ngizokuthatha khona inkosi esimphethe phela umayogadi Walanda ba. Ulande ngibani futhi? Cha bangithi ngizothiwa ibekwe igcokwane inkosi. Uwenko salobani. Asalayithi. Uzalwa uwe phela. Mase wasisiganele zaphatha umntwana aganile naye iphethe. Oh kanti usuganile usezoshaya. Ehane khona umhla 24 September ngonyaka odlule uzokushaya umfama umshaya kumambatha kwana ngoma. Lapha kwaMpempeni. KwaMpempeni. Wahlala kanjani utshengisa insizwa Lapha esigogweni. Wahlala kanjani utshengisa insizwa thepha. Wafa bayogadi. Ushuthi bayogadi ngeke kuphathe. Ulanda bani? Wasemasiphiweni lapha. Wasiphiweni. Usho kanje? Sasembusimane. Bashuthula amabhusimane yonke noma odolo. Cezo yiyo thatha. Ushuthi umoya wakho akaphethe wena njengenkosi yakho. Phethe uba. Sasimazi umuntu. Hayibuya kwabani. Ngoba inkosi sasishoniphe bayeshonto baba mkhulu igcoka mthole ibekile inkosi. Ibe yena solokithi futhi yena. Hawu uzalwa kengani igcokami? Empanele enkosini endala. Hawu Sasikhona yena simbona. Mana usoshuthi uma yokhatha akayona inkosi ukejeni. Ikejini ngampala kanje. Bekufanele ukubekwa wena njengoba uthi uganiwe. Bebe inkosi mkhulu eganiwe umfana. Usho kanje? Nikhona ningamadoda. Njona kithi. Sasiswela ngesikhonzo sisazofika koSemakhotha. Manje ngizokuthiwa uyakhala impela ukuthi ngeke kuphathe wena inkosi manje. Umbona mfana ngcono wafumbuwathe umuthi ukuthi uthini mfana nomuntu kamntati. Lo mfana uthi umayogadi. Sasemthatha. Endaweni yakithi. Ukuthi ukhala ukuthi ugangothulile. Ungangothulile mfana wasi mfana. Ngathi sinamadoda endaweni. Obhekwe qhaza umpunga manje sekubekwe inkosi phezu kwakho. Ngapha ngeqhaza nangapha. Nangapha eqhaza. Ngimthala phela. Ngo-1972. Hawu ngo-1972. Hey kanti konje ndala le. Usek manje mfana. Ushuthi umfana kanti Ufuna ukumbona-ke bayengafika ubhefuda. umayogadi. Angangazi umkhulu ngiyajabulana ngenkulu impama bese ngizecebe lapha. Usho kanje? Cebe lapha. Ngapha. Usho kanje? Impama. Beka ngempela nya. Ushuthi uzovuka. Hayi. Ngathi ngikuzimasha wena. Soka. Mana ushuthi Amtshela umntwana mfana. Sinoja yadelela. Atshela ngabathi lekho. Hey ushuthi ngakalunga kuwe. Angangazi ukuthi Mana makuthiwa nehla nesathu ngakaboni. Ayi, cala imbambe nimfaka amadika amaningi. Wafelele mayogadi kuthiwa mozokuqala nongangeselwe fanele ufake amaduka amaningi uzokushaya ikhanda. Zobale ngishone phansi kusala ngihlala ekhaya. Usho kanje? Awu kube bomvu yamntangithi. Usho kanje? Ngishaya mfana kungasala. Ngithi Mfana inja. Yakuyazala yube inja. mana So. ungangephathi lamafu. Damasu uthulitha. Elinye ngapha. Usho kanje? Ngicina ngasekile. Sona sasibona khona. Ngithathe mfana inja. Ngifana phambi
bakho. Ngisho kanjani? Umshaye vele. Mayokade. Isha le. Hayi bo, hey, kathi icathulile wenziwe igcokama. Isho ukuthi igcokama likhangele liphedile igcokama. Mkhulu. Ha. Khatho bani. Wena qhaza yina. Ngiyazi awukhatha mina, hayi ukumdala awukhatha mina vele. Khona dabula kimi. Ngakadabuka. Ngapha, ngomkhala kwami, ngikhala uso. Ugcina, phela ugcina. Usho kanje? Uyomshaya kanjani kwami mayokade? Bafanele. Hayibuya. Sicoshe. Manje ngabe iphathi ithethi yakho kodwa ungine. Hayi baba sifaka apha emgedi. Ngabe? Phathisa Ithethi. ya, baphakama. Esemthulile mfaka ishini ngibhalele. Usho kanje? Angisapho leisha le. Usho kanje? Simbona futhi la. Ngibuzwe inesa sithi, "Hawu, useyubani ugodini lapha eqotho?" Inesi adophathi passion. Adophathi passion lathi inesi enufana nomayokade. Wachasuka. Yeah, kuwonye kudoba. Athi, hayi mayekwazi ucula. Angazi. Asiyo lapho nangisegula ngisana khona eDelta. Usedelfa wena. Angazi. Mana usuthi makuthiwa ziyahlaba phakanyisa unyawo uhlabe phela sekuhlaba umtshengisa umayokade ukuthi insizwa ukhona. Zakhathalani. Ngeke Zakhathalani ngaze khathala. ngiyakwazi ekhahlela. Awutshengisa insizwa. Angakhathala mina. Nekhathala. Ngisekhona lapho. Nekhathala emsiki. Asasokhona. Ngikhathala emsiki ematheni wompempeni nakhala ngakhona. Okhalunga khona. Asikhathala esikokweni nakhala ngakhona. Labo ntshaba sithiwa nabo,